Yo, basizo wafika kunini ngikulindile. Ish, bengibanjwe i-traffic. Yini bebonje ijaqamba? Jaqamba lani manje? Cha phela ngisho ngoba uthe wena unayo imali yokugibela uzohamba ngeenyawo. Ayibo kahle bo wena bongayifaki ngani yokuza? Ngise ngemoto yamngani wami. Oh hayi ngiyakuzwa. So bathi nje kinjengokula. Angibezwa phela nami angithi ngila nawe. Hayi uyabona ngathi uqala ukuba nempiko zishaphi manje. Uphuzani la? Amanzi? Usuka le kini uzophuza amanzi la? Hayi cha ukuhlanya kunabantu. Engenayo ikhokhi musukubhaba wena. Uthenga i-drink bese uphuza amanzi. Hello guys, do you have anything else to order? No tears them. Alright, how about you ma'am? Nami ngicela ama-notiers awu-2. Ah, sine uzongiphoxa la. Kanti yini ngoba nawe uthe notiers? Kahle bokuphapha. Okay, let me leave you guys to it. Mina bengithi ngizokhipha se-McDonald's for i-Valentine's Day. Uzokwenza so uzophinda ungiphoxe kanje futhi. Hayi bo babeke, ngcono ngifake kwi-profile picture ke at least noma ku-wallpaper ke. Ba mina, fake wena kwi-profile picture efonini yami. Why? Hawu babeke at least one day ke at least even though i-Valentine's seyindlulile. Wena uke wayibona advert yavinika? Oh mina ngiyivinika mina. Ngimuncu mina. Angithi phela wena uyijuice. Angisho angikaze ngisho ukuthi uyivinika, ubuza sinika. Ngibuze ini? Even nesitomo singabona ukuthi kushiwo sona ukuthi siyivinika. Hayi okwakho-ke lokho. Mina ngicela ungangimosheli usuku please. Sine angi-advertise phela mina ngeke ngifake kwi-profile picture. Manje kwenziwe njani-ke? Awukhethe kahle ukuthi ufunani for i-Valentine's Sine. Ngifuna i-dragon. Hey, ngiserious mina. Sengifuna ukuba yi-main chick. Ufuna i-dragon enjani umbala? Ilumayo or engalumani? Angithi uyabona ukuthi unjani bese ufuna ngithathe serious wenze ngathi awungezi ukuthi ngithini. Kanti ubani uthi uyi-side chick uyagesa nje? Hayi kuhleke. Ngifuna i-present nje i-gift noma yiphi. Ah kuyafana ngizothenga yiphi i-gift? Kuyafana Mosi wena wathi u-allergic kuma-rose, i-chocolate iyakugulisa, i-necklace iyakuchoka, i-teddy bear iyakuthusa ikuphuphisa kabi ebusuku, imali ikuphathisa nge-stroke. So angazi-ke mina ngizothengani. Ngangisho nini mina leyo nto? Cela ungangibheduli umoya mina please. Hayi shuthi ngangiphupha-ke phela. Hayi cha shuthi wawuphupha ngempela. So awusho kudala ngikufonela ifoni ungayibambi. Kwenzakalani ngempela? Buza yona naye. Manje ngiyahlanya mina ngibuza ifoni ngiyahlanya la ekhanda. Yazi mina angazi lani ukuthi siyathandana noma sisempini yabo noKelly Khumalo. Mina phela babakhe bengifuna ukuthi silungise izinto. Silungisa ziphi izinto kahle kahle? Mina I thought mina nawe sisharp. Babakhe bona. I think it's time you confronted the situation in front of us. Hayibo. And I think it's time you let go of all your fears and just trust me, babakhe. And if it's not me, I'll have to understand and I'll be out your way. Kungabi na drama. Sinoyithathelaphi lento oyishoyo? Uchaza ukuthini-ke manje? Ngoba yimina oshoyo. Kahle kahle uyaphi nale nkulumo yakho vele? So ngithi mina, if you feel I'm the one, you're gonna have to make a way for me to see. But as for mina, you are the one enhliziyweni yami. Our time will come. Ngiyohlezi nginawe. Maybe kuzomele ubeke i-pride yakhe eceleni. Awume. Akubona ama-lyric ka-Elaine lawo. Ayi. Manje ubona u-Elaine yini wena la? Hayi cha uyabhora shem. Hayi cha phela ngisona isilima ngiyeza ukuthi no man. Lento esho ngeke ngayizwa before. Hayi wena bengazi vele ukuthi ngimoshe energy yami la kuwe. Amalana sweet song. Wena kufana nokuthi ngiyadlala nje la kuwe. Athi ngivele ngithule. Hayi qhubeka nama lines wakho wona sweet. Angithinte emanonini. Amanoni apho ngoba uzace kanjena nje. Ah ngithi uyabona kusuyangiqala ke manje. Hayi kuthi angicasule. Asiyeke leyo so u-order in. Hayi ungabisayihlupha yazi sengivele ngaphelelwa i-appetite. Hawu yini manje sishabu ngawo sini. Sengivele ngaphathwa ikhanda ngicela ungisendlini. Usukubhaba wena hawu. Ufuna ukuhamba mina ngendlini asambe. Ubani umbali? Yini ubuzelana? Ngoba ngifuna ukwazi. Ukwazi waphi manje lo ukhuluma ngaye? Hayibo mina babakhe bengibuza ukuthi ubani lo mbali ofonayo. Sewujola nokwazi wena manje ngingabazi. Hayi babakhe mina ngijoleli bengibuza ukuthi yini manje? Yini manje ini? Angijoleli mina bengibuza. Hawu uyangijwayela wena, sambe ungaze ungicasule mina. Hawu kodwa.